Inkondlo yesine engizochaza ngayo namhlanje ezintatha. Ezintatha inkondlo yesine yesi-4 kwi-EP yethu Umngcele. Ngingasho ukuthi iyona nkondlo le engakaze ngilindele ukuthi abantu bangayamkela ngalendlela abayamkela ngayo, ngoba ngangibhala ngesimo engabhekana naso ekubhaleni kwami ngaso. Njengomuntu ongathanda ukudalula kakhulu kube sobala ukuthi kahle kahle mina ngibhekene nani, ngabhala futhi nangaleyo ndlela ngangacacisa ukuthi hayibo kwenzakala ukuthi nokuthi nokuthi la. So inkondlo engingasho ukuthi inkondlo engayibhalela yona mina, kuwukuthi ngisho ukuyiveza kubantu. Ngaqala ngokuthi ngiyiveze kwi-video nje encane engayenza ku-TikTok, ngingalindele nalokuthi bazoyamukela ngandlela thizeni, kodwa ukuyamukela kwayo abanye bengaqonda ukuthi ngikhuluma ngani, kodwa beyizwa emzimbeni yabo, beqonda ndlela thizeni. Ngiyithandela lokho ukuthi inkondlo okwazi ukuyigqoka le uyifake kwisimo sakho, ngobani angicacisi ukuthi ngithini ngesami isimo. Okuyinto vele engijabulisayo ukuthi umsebenzi mase ngiwukhiphile kusuke kungasewona wami, kusuke sekuwa walowo muntu loyo olalele osengawuthatha awugqoke ngendlela yakhe. So ezintatha inkondlo engayibhala, ngiyasho-ke kodwa vele lapha ukuthi 18 iminyaka, u-18 loyo ngangina 18, ngibhekene ne-grief, mawusuke usanda kushonelwa kahle kahle, nazo zonke nje izindlela o izinto obhekana nazo nendlela oyithathayo nakho konke lokho. Khona lokho abakubiza ngoma 5 stages of grief. Angazi nanokuthi ngangisiphi-ke istage ngaleso sikhathi, kodwa engikwaziyo ngangisengumuntu okuwukuthi useyivalele akasaphumeli ngaphandle, uyabona. Kuwukuthi angisasazi isikhathi osukwini, ngiyalala ngiyavuka. Lapho ngisesikoleni futhi nakhona mengisesikoleni angikwazi nokusubmit umsebenzi ngesikhathi, kodwa sekuyisimo nje sokuthi as long as ngiyusubmithile ngaphasa, just for the sake of ukuphasa. So into eyenzeka, ngithatha kule nkondlo ubusuku nje obubodwa, into eyaba i-highlights yaso sonke isimo sami kahle kahle, ukuthi nami ngize ngibone ukuthi cha ngazi ukuthi akusahambi kahle manje, yabo. So into eyenzeka kahle kahle la, ngihleli egumbini ngoba ngihleli ngedwa i-rest kahle kahle setting yakhona. Mengihleli lapho kusezintatha ngempela, kade ngilele usuku lonke. Mengilele angikhumbuli ukuthi ngike ngadla, okuyinto futhi engiphinde ngithanda ukuyiveza ukuthi indlela engisuke ngiyibuza ngayo imibuzo nami kusho ukuthi ngangisengishayeke ngalendlela yokuthi angisakhumbuli kahle ama-events osuku, angisakhumbuli kahle ama-events ukuthi kwenzakalani-ke njengamanje kwayikhona empilweni yami. Isikhathi sini manje, ngike ngadla yini namhlanje? Mangibheka isikhathi kwaye namhlanje leyo ngiwushoyo akukhona namhlanje kahle kahle, izolo la ngingadlanga khona, ngobani sekuyiseyintatha ngoba sekuwo 3 am 2 am sekolunye usuku. So manje njengoba ngiyibuza ukuthi ngike ngadla namhlanje, ngiphinde ngibona isikhathi ukuthi hayibo isikhathi sekuwo 2 am 3 am, kusho ukuthi sekolunye usuku. Ngike ngadla yini-ke khona namhlanje, okusho ukuthi cha ngenzeka ukuthi angidlile. Mengizama ukukhumbula lokho, ngiyakhumbula ukuthi ngeke ngaya ekhishini ngayobeka ibhodi, uyabo. Ngalibeka khona manje kungikudala nje, ngaqede ngabuya ngeza la. Mengibuya sengibuyela kule ukuthi ushayekile again, awusakhumbule ekhanda. Njengoba ngiyibuza imase ngikhumbula ukuthi hayibo ngeke ngaya ngayobeka ibhodi, and then njengoba ngike ngaya kobeka ibhodi a few minutes ago kade sekunokhwa, ngobani sekuyasha la eresi, okusho ukuthi njengoba sekusha kunento eshayo kuthiwa abantu abaphume, bayibiza ngani ngiyalikhohlwa igama, kodwa mekusuke kusha kune-smoke bese kukhala ama-alarm yonke leyo nto, bese kuyanokho emarumini ukuthi phumana akukho safe. So mina ngize ngikhunjuzwe yilokho ukuthi hawu bakhuluma ngokuthi kuyasha egumbini lokudlela. Mina-ke ngike ngadla, kodwa ngikhumbuzwa kwayilokho ukuthi ngike ngadla noma kwenzekeni, nakho okube sekungikhumbuza ukuthi hayibo ngike ngaya egumbini. Nakho lokho bese kungikhumbuza ukuthi njengoba kunokhwa kuthiwa kuyasha, kusho ukuthi mina oshisile lapho, uyabona. So kusuke
kuyi-highlight yaleso simo, kodwa ikakhulukazi ingqikithi sekuthenini angikho kahle kangakanani ngokomqondo ngenxa yazo zonke nje izinto ezenzekile lapho. So kusuke ku-highlighta nje kahle kahle i-stage esithile, angingasho ukuthi ama-stages kodwa i-stage esithile se-grief, uyabona. Ngingasho nje ukuthi kahle kahle inkondlo engalapho. Ngicabanga ukuthi lokhu kuphendula nanokuthi laba abayibuzayo ukuthi endlini yokudlela kusuke kwenzakaleni, yini eshisayo. Kahle kahle usuke eyibuza konke lokhu ngobani uyena owenze wonke lo monakalo ukuthi kuze kunokhwe, kuze kuthiwa kuyasha, kuyima ekhumbula, kuyima ekhumbula nanokuthi uyena kahle kahle odale umonakalo lo wenzakalayo. Ebese sibuyele ekuthenini-ke njengeciko, njengoba konke lokhu kwakwenzeka kwiciko. Kwenzeka lokhu nje kunokho abantu, kunenkondlo engangiyilaleli yombhali thizeni. Usuke ekhuluma ngezinto zonke nje ezonakalayo ey'ntatha. Okuyiyona highlight le engasho nami ukuthi ngilalele something kunomsindo ngemuva. Iciko likhala ngokuthi zonke izinto ziyasha ey'ntatha, into ekanjalo. Njengoba sekunokhwa nami ngiyakhumbula sekuyasha nangale. Uyabo ukuthi ngazi ukuthi nami ngikuleso simo-ke manje salento engiyilalela ukuthi kuleli ciko-ke nami ngikhala ngakusha kwakho konke ezintatha, njengoba ngizizwe ngazi ukuthi kuyasha vele ezintatha ngaphakathi kumina. Yebo.